Uthi uNkobo kaSithole, ubaba umkhwenyana wami mina wayethanda amantombazane. Ngamgana ngimazi ukuthanda amantombazane. Kodwa amantombazana wawayeka ngenhlonipho yami nempatho yami. Ngatshelwa ekhomba omunye ubhuti ethi ngatshelwa yilabo bhuti ukuthi usehlala nentombi eGoli. Uthi ngathi ngitha amadolo ngathi athi awu nkosi yami ngoba ngasakwazana nokuguqa. Sokuthi eqale phansi ngiguqe ethi usenentombi eGoli. Wathi uma efika wayemguqa wayemgeza iy'nyawo. Wayemthakazela emqala phansi emthakazela. Yabona indoda uthi hayi ngeke ngeke ngihlukumeze umkami ongiphatha kahle kangaka. Ayihambe le nto. Uthi namanje ngingedwa ngigane ngedwa ngoba bengedwa uma ngabe sixabana bese ngimthakazela kakhulu masixabene ngimphekelele ukudla kuthanda kakhulu. Umshado uzozakhela wena, uzozibhidlizela wena. Ayi mama ngicela amagama okukhulu ngentsha.